Podcast Affirmation back with a bang. Uyazi i-podcast egijimayo, the fastest growing podcast in KZN, but it's number one like KZN i-Podcast Affirmation. Namhlanje sikulandele omunye futhi umuntu obaleke ngendlela emangalisayo, but ke owafila standard 11. I know beku grade 11 mnganami. Grade 11. Kodwa kwaku standard 11. Ungangihleki mfethu. Lo into zakhona. Namhlanje sikuphathele uPastor Zondo, Pastor Sthembiso Zondo ukhona la sizokhuluma naye about this and that. Uyazi ke kuPastor Zondo into ayithintayo nje unalento ekuthiwa iMidas touch. Yonke into ayithintayo nje iphenduka igolide. So namhlanje kuzokwenza ukufana igama lami ngusizwe ngakaBlose representing iPodcast Affirmation. Angibingelele Pastor Zondo linjani? Angibingelele bhuti omdala, ngiyabingelela. Asisazani. Yayi nami ngisathe kushaya uvalo ngithuka kwiPodcast Affirmation. Ngibona istudio mfethu umuntu engena. Kuyafika. I know hayi baba lalela siyakhulumisa. Nje sihlala uPastor Zondo ngoba uPastor Zondo ngicathi sanda kuhlangana naye ekhuluma izinto eziqavile ezibalekile lapha abafundi baka matric bethole imphumela yabo. Ngaqale ngamuzwa ngidriver ngisaya khona iICC ngilalele uDudu Khosi uJabulu Jule analyze lento lapho ngathola khona ukuthi ka grade bana ukhamba kahle. But you are as good as your last performance. Yabona akunandaba ukuthi kwenzakalani, what matters kwenzakalani manje. Into eyenzeka manje igqibe yenzeka izolo. Yeah. Kodwa mawuphiwa izolo, mawuphile. But wasukuma wayithatha. Ngayithintitha mngani wami. Ngayithintitha. Uyozwa mhlanje sinesikhathi ngibatshela ukuthi 100% ngabaginqa kanjani kade ngiphinda ugrade 11 isidom senza kanjani ukuthi come from behind. So besikhuluma ngegiraffe principle ukuthi giraffe yathi if I can angithi idla ama leaves a fresh person. Yeah. Yathi ilwaneni nina nidla phansi yiko noma nikhula nigxisheka. Mina giraffe ngidla phezulu. I-principle yami ithi if I can reach where nobody can reach, therefore I will grow like nobody. And the view yangampela. Sikhulume usiyamotivate yini? Ngiyabuza the yangampela. Injalo mfethu. Giraffe principle. Yasikade ufuna ukuyibuza Pastor Zondo ngoba sengiqala ukuhlangana nawe. Kwakungcwatshwa omunye umfowethu ayomsakaza I think wasezweni lomzansi la wagijima khona umfundisi noma we motivational speaker mfethu awukahle yabona ke manje ngingasho ngithi igama likamfundisi igama engaqanjwa lona njengoba kuqanjwa uSthembiso nani uNJ Sithole uyena wangicosha kuhlushekwa nje ekhaya nami ngayithola mfethu sengigcotshiwe no angiyena umfundisi I'm not a pastor but ke ngabizwa ke ngumfundisi as uyazi mawusakhula ubizwa nanoma ingaliphi igama but as you grow you right mina nje igama lami I'm the messenger of hope. Yeah, I'm the ambassador of hope. Ngiyiqabunga laseGilead. Umuntu esenkingeni ukuthi uyiNazaretha uyiChristian uyaphuza uyadakwa uyiphara uyisangoma uyini uma ngeke ngakhuluma kuwena ufuna uphile anginandaba ukuthi ukholelwapi. Yangibuza kakhulu na Pastor sekithi Pastor asimkhiphe ngicela silikhiphe le Mr Zondo because uyajajeke kakhulu bekuthiwa uPastor lastela kube sengathi wena khona lezi izinto engamele uzenze ubona ku easy ngalabe uyi-motivational speaker nje akukho kangaka isidingo kunjengokuthi njoba kuthiwa nguSthembiso Zondo angiyena uSthembiso mina lelo gama laSthembiso alikho ku-ID alikho certificate zami zonke alikho ndawo igama lami liqala ngoT la ngampela why ulifihla kuyakufuneka ngesisikhathi ukuphuma uphankezela iscape nje lephatha ngemuva uyibeke ngaphambili kuze mawuphuma cathi sathana uyabuya antu usaya yabo ubadide nje abantu ngamabomu ama enemies akho amakhulu ilabantu abacloser to you nabakuhlekisayo umuntu ozokudestroy akusiyena lo muntu ozokulwisa umuntu okulwisayo hayikhuleka impela edlulayo umuntu odangerous ulokuhlekisayo kanti ukwenza isilema so we are in the mission of confusing the enemies and the devil usathana agcine engakwazi
ukuthi kanti wena uba yikho abakholwayo bazokwazi uJohane wakwabusa kwathiwa no uJesu ubuza abantu uthi abantu bathi mina nginguba ianti ithi some says Elijah some says baningi ko some says kwa wena khona abantu abakushoyo khona abakuncomayo some says yabo but igcineni wagcina ebuza abafundi bakhe nina nithi njoba nawe ungibuza zonke ukhuluma namhlanje kanti wena unguba. Ekukhuleni kwakho Zondo ukhulele kuphi wakhula kanjani wakhuliswa abazali abakanjani? Ya uma sambeli ikole imoment ethathe attention enganeni zonke usesithobile nangu uyena oyisponsor la kwenzeka umlingo kuyikole zonke mase kupheke attention mangithi igama lami uSithembiso kaZondo ngizalwa kaArimlazi mawudlula ngasekhaya bekuthiusho kaZondo la kuhlushe kwakhona. Ngiqala ukugqoka isicathulo ngenza grade 6 emthethweni. Ngingene sengino 8.5 9 years esikoleni benginamalimu khuluma ngakwazi at all wangihleka ngibambe kakhulu amalimu one day siyokhuluma uthi aqaqeka nini mawungibona ngikhuluma kakhulu mfethu hayi ukuthi ngiyakhuluma ngikave score dala ngithule sale period le uhlule kakhulu ngikuma areas okukhuluma yeah so yabo nje isikole so waba ne delayed speech newe kakhulu isikole ngisinyanye ngaze ngafika ka grade 12 uyacabanga mfethu ngiqala ugqoka isicathulo ngazo grade 6 njalo ngifuna encourage ingane nomzali one uniform eyodwa njengoba sikhuluma le uniform eyodwa ingane nama uniform nga4 gqoka ishirt eli1 ngengane nama shirt nga5 siphatha ama lunch box ingane when uye esikoleni lunch box awuyiphethe njengoba ngiphendula kanje ngifuna kulapheke lo muntu ukuthi njalo asizalwanga with a silver spoon asiqhamuke emakhaya right bekusebenza ubaba ekhaya so 8 khipha imali yokudla u30 rand iwindi kuvalwe ngecalport yabona emawindini even kuphuma isikole usabukukhomba uthi kini la ngigqoka isikhinde sasisale kuthulani noma ikumandla sithungiwe awungimagine mfethu ianti bengagqoka lesikhathi uyazi la kodwa singakusho lokho emoyeni uyazi ukuthi kaleso sikhathi awungimagine mina ngihamba ngenyawo gqoka isikhinde ngathi sidabukile ukhakhe nentamo encane nekhanda elikhulu leli phela ungahleka kuhleka ku TV yabona ke uyabona unabashuthayo ungahleki usazozala leli khanda ngisuka kuteke nalo nginekhanda elikhulu intamo encane kuyapheda mfethu kuyabheda bathi lamakhandela kodwa I think now I blessing ethize ngoba mhlawumbe nibelonga kwenye iplanet ake shintshe itopic ekhaya yabo kodwa mangizwa ke kuthiwa ama aliens nama Anunnaki bebenale inhlotshana uyibheka umsholozi yazi uyibheka ilento engisho wena wena wacathi lawa wethi wona ungqo lawa wena igunquzo okinati yokinati ngeke batha thina sidonse front nangemuva nginenditsho ezuthu donse front ngidonsa nangemuva khanda lami it's 1.5 yes ngiphume ekhaya elibhedayo bhuti kade ngingingiza nginamahloni ngami ioledi likuphi uyaphila umamfethu uyothi nje 8 years ubheke khona usaphila ungilalela ngisho edondoloza nje shaya ngendukethi uyaphila uAntoni ongasekho ikhehla lami so ekhaya basekhona wonke baba no sesu abawu2 abasekho kusele 6 mina I'm one but last einganeni zika baba ngumagcini bafana abawu3 so uZondo bekhula uyibona enzani other than mhlawumbe ukumotivate because mhlawumbe akuyona into wavele yakuthola endleleni uyibona unjani ilo i-confidence kumina ukuyithemba ukuqale ibhola ngilidlale ukudlula lento engiyenza manje yabo lento abantu abayincoma manje u50% awukafika endleleni engidlale ngayibhola uma kuvulwa iEllispark makuvuka eLispark bengino 12 years bekusakhona iChampions League makudlala ngiyifumbulo Champions League bengidlala mina ngicoshwa uXolani Madlala uyangazi ngicebe esikoleni emthethweni ngisindwa ikhanda nginamahloni ngisaba nokuya phambili uthi uyadlala emthethweni la ngasogwini ikhompela hawu waya kana esikoleni ngiyokela kazethu ubona ngokudlula nje yeah ikhonpela ke emthethweni hawu uyibambile uXolani ungiceba ukuthisha umlawuli nothisha uhlatshwayo bama sports uthi lo uyalazi ibhola kuyodlalwa eIreland ngifakwa ngehalf time mina ngishaya 3 goals elesithathu ngeke ngilikhohle there is where uXolani angisa kuNcwane
uncwane wayengifaka kwi-pushbacks bekuthi makudlala o-Chiefs thina besingena ngabo past 2-2 makudlala o-Chiefs no-pushback kudlala thina u-under 10 i-Champions League ke bekuyinto kanjalo intwana kanjalo mawugqoka ijezi lika doctor ulibamba ibhola njengaye mina ngigqoka u13 kaBashini Mahlaba we babe phela mina my blood is black and white ibhola ke la ngathola khona iconfidence mangishawa 3 goals emthethweni ngishawa ku-assembly kuthiwa sifuna ukufundisa abanye abacashile uyazi bekushawa nje esikoleni wenze kahle yabo then iconfident kumina iqala lapho ke ngiyitshela ukuthi ifuture yami izoba sebholeni nako ke sengilimala idolo ke sengihlangana no-NJ hayi baba wabona ama-candidates awafani abantu abadlala ibhola bebebantswempa abantu abakanjalo bebebantswempa lento yekhanda bhuti uzoyincoma yonke indawo kwipolitiki lelikhanda uzolincoma ilona oJean Jacques Rousseau ka history uzolincoma ebholeni lelikhanda uzolincoma uyolihleka nje ngoba wazi uNkulunkulu ulitshekisa uyazi waya limisisa kwebhanoyi league akuhlekwa ku TV mfethu ukusuka kwebhanoyi so waqeda lapha i-high school uqede uphi Makhumbuza yes bengifunde Makhumbuza ngafeyila ugrade 11 oh yeah ngase ngiyophinda ugrade 11 ekwazini impilo yami ishintshe ekwazini nawo sengimithe uNJ Sithole naye kwakuyiphasika thina samaRoma ekhaya samaRoma nje akhathele week ubaba nje beneposition etop ilithanda abacwebile ulibuza la kuthina masithi Virigwe maVirigwe mama sengimphambi kwakho ngikhala mina so nenina wezwe ungawadela amazwe ami amaRoma yazi ke so sesithini masisho njalo uyayibona ngihlangana noNJ Sithole ngahlala kwakhe ngiqala ukudla isinkwe sine peanut butter ngahlala kwakhe wangithanda emkhulu ngigqoka amashirt akhe kekuthiwa every clothes fit and naked lamasudu ecobezelayo awukahle mfethu no ngiyakhumbula ekhona la umasudu kahle yeah so ilife yami ke iqale lapho ke namalimi ngamka lapho kakhulu ukuthi dates kwaba yipha ngiyazi yokunqamuka namalimi kuphi it's one of the things lezi engingazisho irole eyadlala uNkulunkulu empilweni yami makuthiwa ngikhulume ngabakaZondo chapter 1 siqala emalimini amalimi ephela kimi kodwa ke sengafune kumlaleli akhule angikhulumi ngoGod of the religion ngikhuluma ngoGod of universe into embile engafani lezo siyayixoxa ngelilanga uNkulunkulu wenkolo yakho noNkulunkulu omhlaba wonke into embile engafani banenhlanhla abahlangana noNkulunkulu wereligion odala ulwandle nenyanga nezinkanyezi okhothanyelwa ama demiurge god the semi gods ayiseyizwa sisilelo pastor ndabuye ngithi pastor silelo no pastor Zondo la we podcast affirmation ungasithita ke ngaso sonke isikhathi Monday to Friday ku 069 1101 948 069 1101 948 ungasithwente kuleyo number uzosithola nje siyatholakala otherwise ke ziningi indlela zokuxhumana mfokaZondo ungasithola futhi ku info@podcastaffirmation.com info@podcastaffirmation.com siyatholakala kulezo indlela zokuxhumana otherwise ke bowukazi ukuyifikela mathupha okavakashela ama-office ethu e108 eMaritown building uyakwazi futhi nakhona ukufika fast forward Zondo usula manje ngiyabona lapha njengoba ngisho lo mfana lo wezwi lomzansi uSimphiwe uSiphiwe Mkhulu lo wayesakaza ibhomu lomuntu lwana uNkulunkulu but washeshe wamthatha kukuthi usungena okhozini bhuti lento engathi ingaziwa umuntu opatanisayo empilweni ngithola icall ngidlelwa imoto ngisathi mfethu ngiyatsaka kodwa uhamba ngani ngesenta lo bengihamba no icentra bengilala kuyona kaDumsane uyangilandela uyangilandela into zami lapha sengifundile ngawe fake ngifunde ngawe ngikhuluma athi ngikhuluma nawe ngikhuluma into engiyazi hayi balanda ugeneral okay mangiqeda ukulala kwicentra kaDumsane ngibhatanisa impilo kancane ngizama ukuthenga kuyimotshwana ngihlale Woodlands ngishadile mfethu ingakho usushadile ngiyangishadile kuyisenzo lokulesa sikhathi angakathuma ngaziwa but awusemncane lapha angezwa awusemncane phela ngashada ngingazi lutho mina imini wadlala ngengane yabantu ayidlala ngamama
Yeah. Then uma izinto sezenzeka ke emfethu ngiyafonela bese ngikwazi imoto ngasayikhokhela 3 months 4 months. Yabona makufona ngivala amakhanda. Hello ngiyabona ibona. Abasho ngamthola uzodwa. No awushiya message ngizomtshela kade mina. One day ngiyikha phezulu, one day ngizozwe inokho. Ngiyanokho engavule Woodlands. Ngibona ikhaladi nomunye umuntu nohalakasha kwemoto. This time sesiyabonana, but are you Mr Zondo? Aze ngisawazi uqamba manga. Ngithi mina muphi? Yabona ngithi engisindwa ikhanda mfethu muphi? Leli khanda sisuka kude mngana wami. Ngithi mina muphi? Mfethu ngamncenga leyabhodi. Angimncengela uthanga yidli. Ngimncengela uthanga yidleli la. Ngicela nyuka yePavilion ngizomlandela ngemuva. Ayithatha umakhelwane bengaboni. Wathi mavuma ngathi yes. Yabo ngizama ukukhombisa isimo besinjalo. Sengena icall kaSosibo. Uthi uSosibo Zondo kushoniwe. Kushona isiphiwo umchuni wezwe umzansi. Kugcwele abantu but akekho umuntu ongamotivator laba abantu abaduduze 5 minutes. Mfethu ungixolele into engizoyisho nizo editha lana editha khona. Ufuna ngikhuluma iqiniso ngithi. Yeah, for sure. Wathi sicela ingajabula ngizokuthola noma ku 1000. Itawu lifana nemillion kumina. Ngathi yes, wathi kodwa sinamali. Engathi fuseke yilo fuseke ke ngixolela nawe vele mangena nje endlini awusho ngcwele ayiphuma uthi fuseke nawe nje ngathi usofuseka abana nikhaya njengoba uyixosha nawe wawusuphwela inhlamba kumina kuyabheda futhi ngiyalamba kuhlangana lutho angincenga uSosipho ngigqoke ibhanti ngihambe mangena mfethu ngibatshela uthi mangene ehholo kube kuyi memorial service kaSikhona emfethu kugcweleni parking akudluleki ngithi mangena nginikezeni imic mangiqeda ngiyahamba kana uthi ngathi mangena nje ladies and gentlemen nangosondo ngoba ngangisaka radio highway ngakade ngalezo ikhathi ngingena onzonzoya ngingena engijuluke mnganami ngigqoka isiyudu uhlengiwe umhlaba ungithekela amasudu awu4 siyoyixoxa lonto ukuthi uhlengiwe yena owaqala uhlengiwe emhlaba ethakalalanga ebusuku ebona mina uzozo sekulandela immediately emva kweinsukwana nami nginento engayibona ebusuku ngilele mase kwenzeka lezi iwombe ngilele emotweni kaDomzwane Central okay uma ngingena mfethu enginikwe ipulpit angikhokhelwa ngithi engiqale be like a bee to be what you want to be for you to be what you want to be for be to be what you want to be like a bee be a bee to be what you want to be fana inyosi nama wings are light a fragile nomzimba dense ohave usindayo ukuba inyosi yayibuka yayianalyze ayingeke isafly but usekhaya uhleli la ukhona musuku uyibuka uyinyeze fana inyosi yawabona amaphiko mancane alula azowulifta kanjani umzimba kodwa yamani yafly yathi ngoba uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi ngizofly I believe I can fly mangiflow ngizwe umuntu lapha ehloleni power mangithi ngiyabheka ulinda sibiya ngashintsha itopic bho ngabona inyosi ngibambezela ibi ngathi jela umnene ngathi umnenga ulwi mawuthinta uyayigoqa uxolise wena uthi I'm sorry wadlula bese uvula impondo ama-antennae umnenga uhamba ungayivulanga impondo for i-direction umnenga uthi I'm not afraid of going slowly but I'm afraid of standing still mangizwa ka-SABC nokhozi nabaphathi bethi ulinda uloke ngiphusha angimazi ulinda sibuya ngimazele eredweni uloke phawu ngabona umnenga ongibambezela abashanga giraffe abashanga dog athulwa amanzi shi microphone ngisindwa ikhanda hamba ngashinga kaphunywa ngiyaxake usathana uyahleba uthi hayi noma ungajuluka kodwa ukhokhelwe nami ngenhliziyo ngithi noma ngakhokhelwanga kodwa ukhosi longibonile ngingena emotweni eDumsane kanjena nje bhuti mangingena sengivala ngizwe umuntu eshaya istop man ngithi ngiyabheke ulinda sibiya ngimbukela phezulu ngiyasaba phela ngimazele eredweni ulinda kaze ngimbone man what bishop ngibiza nango bishop ngigqoke isutani bishop awuze la uthi uNkulunkulu la angikubambise la mawungipha u20 kalesa sikhathi bekufana nokuthi ungipha u2000 ulinda ngikhumbulwa igoqilwa ngibamba isandla uthi uNkulunkulu angikuphe la manje ngiyayivula 2005 Hey mfethu yabona umsebenzi kaNkulunkulu wathi mekhuluma ulinda ngisamuzwa wathi mesondela kumina ngihlehle yabona ngehli ngophela uzobuyisa lo mpahla uma ngiwuphethe u2005 yabo mangihluphekile isandla usitrust
ngangufaka ephaketheni ngase ngifaka isandla awubamba ngixoxa naye nje ngiyibambe le mali mfethu ngakhala mhla ethi eyizondo awukudlule Monday, it was on a Friday ethi Monday awudlule ukhosini ngo 10 to 7 engezwe amehlo eshisa mnganami lapha impilo isangishaya usuphuza iwayini unganaki usungathuka noma impilo iyabheda mina ngizokhuluma kubantu abawu8 million yabona engaqala ke mfethu impilo yami ke began iqala lapho ke that's the role kune role yadlala Magic ukubila nabantu abangeke bayazi umuntu ekubranda uzogqoka kanje wenza kanje he was more than a brother more than a brother waqala lo 5 minutes ukhozi webabi wagcina uhlala uma nginikwa 5 minutes kwangathi 30 minutes umuntu mexoxa ngikhuluma 5 minutes wayingaxoxa i-hour ukuthi bengithini ngoba bengivuka ngabo 2 ekseni ngoba lento iwubizo kumina lento engiyenza angaze ngifundela angaze ngiye eBible College angaze ngiye ema universities angaze ngiye kumina it's a calling I love people ukuba kuya ngami ngaba abantu basebenza baya driver angikhulumi ngamaKristo odwa amaKristo ngizalwa khona ngithunywe entweni ekuthiwa umuntu imessage yami akuyona iCoca-Cola khona kuthiwa bakhona kunabantu ekuthiwa bangayiphuzi icocaine acid imessage yami akubona utshwala khona bangaphuza utshwala imessage yami akulona itiye khona kuthiwa bangawuphuza ushukela imessage yami it's a water message just bathi uzovumelana nami futhi uthi lento kaLinda Sibiya noZondi motivation yasekuseni kwase kuyinto edume ngisho ama-shows athiza behlala 3 hours besiwasha phansi 5 minutes besihlangana noLinda iliyanti bisigcilaza bodi hayi liyanti binamandla engazawani liyanto umuntu bengakwazi ukuphila liyanto ba bekuthi makushona ilanga ntambama even nginamagenge sihleli bayabona sengishintshile ebusweni khona uvalo liyangishaya engiyangena ekseni ulinda imessage ungitshela ekseni akangitsheli intambama bese mina ngikhuluma ekseni noLinda uyastrugglisha ukuthi ngabe umbuzo azobuza emuphi uzolapha abantu nami ngivuka nje ekseni ngiyamfonela ngesisikhathi angalibamba ucingo athi eyizondo ngisakwishawa kuyothi kusuka asho ukuthi Zondo sothini ngisuka nje eMena Garden that is 7 minute drive igenge yami iteaming konje bagcine bayithathile imoto mfethu wahlwa ithatha le baba mfethu ayithatha kodwa ngcono phela wayidla kahle mfethu ngoba akayithathanga kubheka omakhelwane yabo akayithathanga yabo hayi emva kwaloko ke mnganami nga drive imshini yeimoto uba uyayibona imisebenzi kaNkulunkulu God can use a problem to solve a problem sengitshela umlaleli usekhaya uNkulunkulu angakwenza udilize emsebenzini kanti uzohlangana nabantu bama10 ube millionaire ngeke ube millionaire usakunalo umsebenzi uNkulunkulu angenza iO yakho ibukise ngawe nentombi yakhe ibukise ngawe kanti ufuna ukudlula ishwapha kusezomkhonyana kusezomakoti God can use a problem to solve a problem izinto kaNkulunkulu sithola sikhala kodwa ilahleka sihleka ungasheshi uxoxe ngestory sakho kusasekuseni give it isikhathi don't tell your story too soon lest you curse your angel uyoqalekisa ingelosi yakho khona abantu efune bakukhahlele khona abantu efune bangakusizi khona abantu efune bakuthuke khona abantu efune bakushaye God is in control uma uNkulunkulu ezokunyusa uzoletha into ezokukhalisa uma uSathane ezokushaya uzoletha into ezokugitaza ake ngithi power ngithatha uLinda thathela kuLinda Sibiya but ke manje izinto esixaka Zondo isihlukaniswa yini the combination yayi powerful kangaka manje honestly uSathane wodi ngasheshi ngenzo uSathane wodi ngabi religious i-level noLinda esiflow akuyona we beyond the sky ngale kwamafu umsuthu uyasiza umswati uyasiza umZulu uyasiza Indian yazizolo yasizwa khonto yakuyashiwo yakuyashiwo uZandile Tembe etshela abasakazi bokhozi umsazi kwakuphethe mani ngafala noZondo noLinda mabekhuluma umsuthu uthi umXhosa uthi umZulu though kuyi radio Zulu yabona so i-level ebesikuyona bekufanele sinyakaziswe
okutest ukholo lweni manje Kutest ukholo by God. by God and by the people and by the devil. Both bomb kutest two usazosibona noLinde emhlabeni esigijima. Kuyonqamla ukufa. Ngoba we were predestined saqedwa before siqala ukuba naye. Vele siyahlangana noLinde Mahonje. Kade nginika imisebenzi nje uthi sihlangana naye. He's a brother to me lento ngeke uyikholwe. Yabo he's a big brother kimi. So yahlukaniswa yini lento zo Abantu obanhlebe buza abantu abaxabene emshadweni nabaxabene kuma families nabaxabene bengamagenge kuba khona abantu kuba khona abantu they good mina kwaba nehloko ezazithi nje kuswele ozogadla kuqala phakathi kalinda dozonto emaphepheni uyalazi nje iphephele kuswela kale manje kusothini bathi lona ngithi kodwa iphepha ela player a major role ukuthi linithathe futhi akhona linise phezulu ayinokuplay major role iphepha ukuba lalingekho khona level esasingesifiki yona uzwela ngithi hayi no ngiyakuzwa uzwela ngithi phela iphepha mangaqhamuka abantu bathi funa iphepha libhale yeah uzwela alikazi iphepha libe wrong iphepha alimane livuke libhale khona umuntu usefikile yeah uma eba wrong futhi selinga correct ngolesini ube wrong uba wena ubungibuzile ukuthi kwenzakalani ngithi mina kwangena abantu okay ake ngithi uma ubhuti omdala usizwe eBlosela uyaqathanisa empilweni but kunomuntu onyanyile bodi yabo nje obuhleli la bekubuka la emakhaya na umuntu wami I'm sorry nikhomba umuntu wamfethu nginikhomba bekubuka la khona umuntu onyanyile yeah baningi abathi power siyabonga khona ngenhliziyo yothi lenja awenzanga lutho yeah is the battle of the spirit okay ngingawuntshontsha u30 seconds no it's fine 30 seconds yeah uma ngise Westville neflat eLigrand right lihle ngihambe ngibuye engibuye ebelinama tiles ashayinayo ngoba cleaner ngashaya mangibuya ngakuhambe 3 weeks ngiyabuya impethu igcwele phansi singihlangabeze eminyango ngiphethe isuit cover kanje nesikhwama engathuka yabo mangibona impethu zithi engasola abantu ababili abangithakathayo ngikho umqiniso mfethu ngathi musu kuhleka hayi bangishayo ba ngayobeka ekamerweni ngashintsha gqoka i-tracksuit ngabuya ngazama ngiyakhumbula ukuthi ngathi ukushanela impethu ayijwayeleki njengenyoka ziningi izinkulu ugqinti ngipholela la shanela ngaqeda ngathi ngiyabheka siqhamuka pha ngiboni angazi yini iship yami yashayisa istofu kanje ngabona uqhatha angithi uyabona u4 plate lo stove phezulu akukhoma board uyabona oven odonswa kanje ngithi akukhola ukuthi khona lokho kokuyidraw lapha phansi kwathi kuNew Year sashiya inyama nesibindi ebhodweni mina sengahamba inyanga namasontshwana kade wahlala soko February something mangithi ngiyabheka kuyabili impethu ngiyakhumbula ngaqaqa ikhothenga ngadonsa ibhodwe ngalidonsela iminyango kanti kunale hose pipe lecishwa ngayimlilo emafletini esukila ngavula kona ngaclean ibhodwe kanje ngangiclean ibhodwe lami ngangirong clean ibhodwe no elikaba ibhodwe yela enda ngililuthanga bhodwe kodwa la impethu zikhona zingicabangi mawungabuza impethu zimpethu nyamazo zonto lo sathane owasibulala mina ngaclean ibhodwe kwafa impethu khona into othi uyayenza kamasipali semsebenzini kwifamily isesontweni semsebenzini enhle kanti wena wazi ngokwenza into enhle usubulalimaza impethu sinolindi gift yethu khona la ikade cleaner khona kanti impethu ziyathinteka ngilapha umuntu ocommitted emsebenzini ucommitted kamasipala ucommitted kwifamily awenze lutho ngibe yini wrong engiyenzile ayikho into wrong oyenzile khona into abantu abathi mabekubuka bethi kuba lenje ayikho ngabe sesifraud esenza nje senza kanje njoba wena uyiphethe kahle wenza right ufana nomuntu oclean ibhodwe kodwa ngenkathi uclean ibhodwe kuzofa impethu hayi mina ngiyakuzwa okugcina nje nasikisisho seyimpunga zama-Afrika ebezingalazi igama lama-James ebekuyiqatha sithi iwe ngoboya bezithi impethu zidla isidumbu mayiqeda ukudla isidumbu bese idlana zodwa ngeke ufe Blos ungababonanga abantu abakushaya babukisa ngawe ungababona nomlalelo sekhaya ngeke ufe ungababonanga abantu
abadecelela igama lakho phansi bakushaya ubabone sebexabana bodwa belwa bodwa uzosho lesisho sithi impethu zadla isidumbu esiyimila manje seyidlana zona Sidlana zona. Ay powerful Zondo. Ay powerful. Powerful. Yazi Zondo si celebrate today iValentine. sure Mhlambe before nje singasemaphethelweni celebrate iValentine into ekhuluma ngothando. sure Letha lona indaba yokuthi commercialized bani bese icatshanga ngendlela zabo. But uthando at the same time ngathi alukho. yeah Ngoba abantu abasahlali ngisho nasemshadweni. Kuneyinkinga abantu sebethandana ngeindaba zemali. sure If ungenayo imali awusathandela ukuthi awunayo imali. If ungenayo imali awulalelwa. So hayi nangu ubani ikhuluma nangu uZondo unemali uZondo nangu uZondo lalela uZondo uthini uZondo athi uyakhuluma ublosi kuthiwa khohlwani lo. Bathi sithini Zondo lapho. mhlambe mfethu engizokucela ungakubuki manje kubukeni inyangeni ezizayo o Mr Magic siba include nabantu abaningi i-podcast affirmation ake nibiza abantu on relationship ningaba amakholwa nithi ama couples ngoba izosuke ibavalele laba abangakashadi izobavalela futhi abasingile i-teen relationship la kodwa sizokhuluma iqiniso konakelephi yini esingakwenza ngoba la sibheka into ezo2 every time uzongena kwi relationship kuthiwa wavula omabili amehlo mawungakangeni mawungakamvuma umuntu vula amehlo kanje wamvuma uvale lodwa open both of your eyes before you jikjele close one immediately after usungenile so besichaza lokho bonke abantu abahleli ku relationship bavala ihlelo lodwa Yeah. bonke abaphuma bawavula omabili uzwela ke lapho provided nizongivumela sikhuluma ama truth 2 ungalenzi iphutha lokuthandana nalolu hlobo olubili labantu ungathandani nengane futhi ungathandani nesilima ngoba uma ka politiki wonile uyaxolisa wenzani uxolisa ngoba wonile yabona emndenini mawonile uyaxolisa emsebenzini uxolisa ngoba wonile ku relationship is the only place la uxolisa khona unanga so ingena deep futhi leyo 3 ungangeni ku relationship kanti uclever and uhlakaniphile into yiphokophoku leyo mawungakwazi ukwenza isilimo ungangeni ku relationship yes kusho mina nekhandela 1.5 hayi ngicabanga ukuthi siyoyibeka kwi standard grade yeah ungakulinge mawungakwazi ukuzenza ungakhohlwa ngokuzenza isilima kwenza isilima kodwa zenze isilima esilimeni sicathu isilima eish ay uyayizwela sihlelo Zondo yazi khona into engifuna ukuyibuza ke mhlambe before ngicheck ukuthi ubusy nganje ngamanje understand uthobile ulana engabuza ubuzana izikole omtshela uhile kanjani kule video bese kwalile wayila kanje Zondo ngizokutshela lalela ke siqulu elithi sesikuqedile namhlanje siyabonga Nkosi ngezikhathi zonke siphaqhubeka ke mfethu Zondo ngizokutshela something mina major concern yakhona futhi ngitshela ukuthi one day ngiyombuza uZondo not God but khona izinto ezithi bezikuvelele ubone ukuthi la bengeke mina bengene iqathulweni zakho ngingayithathi impilo yami bese kunjeyana uyabona ngibuyelwa ile video ushange isudi yesele uthi ngiqale ngiphuza amanzi urelaxa ukukhuluma iqala wena uphethe ifoni ukhuluma ngeBosch ukukhumbula kahle sakhumbula noBosch ngiyakhumbula Zondo ukuthi lento yangithinta kakhulu yazi ngiyangayibuza ukuthi bengikubona manje ngikuzwa futhi ehlelweni ladudu umuntu engathi lento ayikaze yenzeka ukaze awunankinga uhlakalele nomnobani ngaphandle kwenkinga wenza kanjani or wahila or isakhona ngaphakathi yeah ilento unfortunately sisho sesalo 5 minutes lento ngibuza yona nosinga add 5 minutes ineqiniso phakathi
ekufune ngilisho Mm. bese ba nemotivation efune ngisho. Mm. Iqiniso lokuqala bhuti, it was very painful. Mm. Yeah, Mm. yabo kunomuntu ongafisa uthi hey ngiyafisa ukumotivate njengoZondo. Umbuko omunye uthi hey madoda ukuba uyazi. Mm. Yabo. Izinto ezisakhayo zinzima liyanto, it was very painful ngoba ngaxoshwa Khosini. Mm. Ngaxoshwa mina. Ngayo leyo. Mina ngaba yivictim eyalahlwa icala. Mm. Ngaxoshwa Khosini. Kanti awusuvela ungaphakathi nikhona. Phela mina ngisebenza Noma ucontribute. ngangisebenza Khosini ngiqashiwe. Oh, okay. Angiqashiwe leso sikhathi Khosini mina. Ngabizwa ngiyakhumbula kuhlelwe etafuleni ngithi ngincenga. Ngithi iphathi inyembezi mananga ikhala lapha. On that week yabo leli week kwakuphuma kuma exoxeni indaba isivele ithi kulama boosters la. Yeah, then ngangithola ikhole ukuthi khulileka Zondo singakuwena. Phela into yayidala ukuthi lento ngiyistomach. Angithi ukhozi, it's not a matter of ukusebenza, it's a calling yami, ubizo. There is where uZondo experience fulfillment. Ukukhuluma nabantu kumina nginjengolwandle libuka abantu bebhukuda njenge oxygen libuka abantu behogela. Ukukhuluma nabantu kumina, it's a fulfillment. It's not even happiness na joy, fulfillment. Into ongayenza na for free. Mina ngo2010 aze ngihola Khosini. Yabo sinolinda sivutha saphezulu aze ngihola 2011 aze ngihola 2012 ngaze ngihola 2013 aze ngihola 2014 aze ngihola. Ngizama ukukhombisa umuntu olalela ukuthi lento ebengiyenza South Africa from my heart. Yeah. Okay. Liyanto bhuti yangishaya uma uko 70 something imdala. Yabona umzali wakho ezoshayeka kuleya age. Uneyingane zithu. Yeah. Makhona ezefamily ezithi ngiyahleka esikoleni. Ubheke phansi uthe uyafisa ukuthi ukuba ngangazi ngange ngidume. Kuba ngayibela iphara njengabantu bonke nje. Yeah. Ngisengedwa kangokuthi team yami for the whole week ngangafuni ukubabona, ufuna ukuba ngedwa ingishaye. Liyanto yangishaya to the core. Konke kushaya yanginemba. Yanginemba. Ngaleso sikhathi unyaka wonke kwafuneka ngiseve osomahlaya igraphite. Ngaleso sikhathi besho kahle ukuthi nehlali kaZondo ngesiliyeke. Yeah. Kunesikhathi la engaya khona sengiqala ukuphumela eminyango. Sekuphumileke exoxeni. Ngiya eVillage Market imall. Leya mall engikhohle futhi. Ngithi hayi ngeke ukuhlala endlini kusangisiza. Angiphume eminyango. Engaphuma. Kwaqhamuka umunye uanti wayikoropa, siswe ikoropa uanti nje. Weza kumina, "Hawu Zondo yaphila, ona Zondo ngicela ukushutha nawe." Mfethu, inhliziyo ngicela ukushutha nami. Hayibo, kanti abantu basangithanda. Ish. Ngaba healed. Yeah. Umuntu onganakekile eshinto naye lo yakazi eyisho ngaleso sikhathi. Healed, hayibo. Ngiyangena ePick n Pay. Uyaphila isibonani? Ish. Omunye futhi. Ish. A problem is not sitshela umuntu ofisa ukuyibulala. Usithobile uzokutshela nginabantu iphela ngenhlanhla usuku. Umuntu ofrenyiwe, ushuthiwe, uqanjelwa amanga usehlazweni bengafonanga kungena icall. Abanye besho ukuthi yakuZondo kulapha. Andi injection yomuntu ophoxekile nginayo body. Anginayo injection khanye yayidot ngikushanga uphile saka. A problem is not a problem, but how you see a problem is a problem. Ngiphinde futhi. No, iphinde futhi. A problem is not a problem. But how you see a problem is a problem. Yes. Inkinga kuyona inkinga kodwa indlela obuka ngayo inkinga iyona inkinga. 1, 2 ayikho washing engomi. 3 uma abantu behleba ngawe abakhuluma isonto lonke nenyanga yonke. Bakuhleba Monday, bakuhlebe Tuesday, bakuhlebe Wednesday. Cha ngo Thursday, Friday
ikhadi likagesi libaphelele sefune bafaka ugesi phela nabo ingane zaba yikhokhile esikoleni Yeah. musu kuloku senza isikhokho abantu bakhuluma ngamuba wena singakhuluma ngawe inyanga yonke ubani ukhuluma ngoMandela manje eish wonke umuntu ophoxekile nogilekile azi ukuthi ayikho into engadluli Yeah. ngobhuti kusuke kubhlungu uzwila ngithi the size of a person is more important than the size of a problem. It doesn't matter ukuthi inkinga ingakanani. What matters ingqondo yakho mawucabanga ingakanani. Nayi uNkulunkulu into angisiza kuyona. Ngahamba ngayimabhida ehall kugcwele imfi. Yabona amakhamereni enwaphathayo? Yeah. Ngiyawazi mina insimbi noma iplastiki makuvula umnyango yayingithinta la. Yabona amakhamereni khola amakhamereni uyabona amakhamereni lawo angakho umakhulu angaka Anamalensi. emfethu kwakuthi mngane nami makuvula umnyango ingithinta la ngiyapi na ngiyoxolisa kubefundisi ukuthi one mouse each cheese and the whole mice are playing igundane elilodwa lintshontsha ushezi bekuthiwa amagundane adlo cheese akusibona abafundisi abashuthwe benqono imina ngiyoxolisela 2 ngayoxolisela ku Khosi FM kuthi kuthiwa uzondo wokhozi ngaxolisa kubalaleli akade bengithemba ngase ngixolela intombazane nababe behind yalethwa eWestville boarding evan yalethwa ngaseLupa eWestville kubhlungu ukuxolela umuntu bodi I felt stupid ngalesikhathi ngithi ngiyaxolela yathi zonke ungangenzi lutho ungangibulali ngiyakhumbula ngathi ngiyaxolela I felt buhlungu ukuxolela Ugcineni uhlala naye. but angiyazi yaphelela angabe nginamanga before God Wawungayibambi. sengiyikhohliwe isibongo kwakuba igama ngiyalikhumbula Nani ngabambana? nginezinto no sasithandana phela Oh okay. yeah nginezinto ezu2 engangiyidefender ngaleso sikhathi by then khona izinto ozisho sekwaba late 1 yayikholwe ebandleni elihloniphekile 2 yayothisha Eish. and the decision So inhloso yayo kwaku-destroyer wena. angazi body angazi Futhi ayisetshenziswa. body angazi but the decision I took ngathatha isinqumo sokusiza izikole ngaleso sikhathi Oh yeah. yabona uthisha mase bengiphatha kabuhlungu ngema toilet ngikhali angikhaliswa yibona kuleso sikole manginento engayithandanga khonje ngathatha isinqumo mina mangibizwa bekubo 15,000 no 20 mangeyikoleni ngiyamahala noma kutshela izingane uthi ayinikele o2 up until now Yo, that's powerful eh. Zondo omunye umuntu ufuna ukwazi ukuthi ubhizi ngani ke currently. Yeah, into engiyenza currently sihambele izikole manje kuthiwa inkonzo sematholeni nginento ekuthiwa operation 100%. Oh yeah. Ngiyak-assemble uthisha provided uthisha omkhulu one vision akabe ne vision masifikile ingane ayikwazi ukuphasa ugrade 11 ifela ugrade 12 hayi ngeke kwenzeke bathi ukhunje ugrade 11 ingane ayikwazi mawuphasa ugrade 11 ugora igoli ungasesenza mawufela ugrade 12 ufela ipenalty goalkeeper ngekho lapha ingane ngikhuluma nezingane 35 minutes kuyasemba ingane iyahlaliswa phansi izwi voice yekhehla elizalayo bazokutshela abantu engidlule kubona ezikoleni usisithobile ulasi nama messages ezikole bethi nangu 100% zonke siyabonga sotholile 94% suka kuba mangiqeda ezinganeni ngiya kwi staff room immediately ngiqeda ngiya kwi staff room ngoba uthisha abayinhlakanhlaka abaxabene ngeba ukhiqiza 100%. Yeah. Inkulu ipolitiki ese staff room against each other, against the authority. Kuningi. Siyabancenga ke lapho uthi ababe ne unity bathi. Yeah. Sixolelane uthisha atshelwa kona kwakho la. Semsebenzini la. And when purpose is not known, abuse is inevitable. Once engashayisi ngisiyazi. Ah, it's powerful. Inevitable nje nawo. Uma singasazi sihlanganiswe yini? Masingasazi sihlanganiswe yini? Ukubhedelana nokuxhaphazana it's guaranteed. Yeah. Yabona. So si shaye inganeni. Ekusuke sekuthule ziyakhala ingane.
masiqeda lapho ngeke othisha kwesinye isikole ngibuyele ku matric emaklasini ngenze heart to heart Yeah. ingane usuyihlalisa kuzibone ukuthi njengoba ihleli la iyapi 2 minutes per class then bese ngiyaphuma umnyango free mahala but with the bleeding heart ukuze ngingayibulali indlela engizibulala ngayo le Hayi umzwili Zonda uyibekile ngeValentine's Day siboya kakhulu Zonda ukuthi uzivakashele namhlanje. iValentine Day imessage eyi1 umuntu akathanda isilwane sakhe lo muntu othandana naye uhlobo othulele isilwane ungakopeli kamakhelwane lento ebenza babe romantic kamakhelwane ngeke inenze nibe romantic mhlawumbe amakhelwane bayimbuzi nizobona bengena notshani kuba mnandi kanti nanengolo banidinga utshani nidinga udaka nibona abanye benodaka nibona abanye benotshani nidinga udaka nidinga amagatsha nina niyinyoni dadisha isilwane sakho uma isilwane sakho sikholwa umuntu wakhe ekholwa ithi mawudecorate ubeka amabhayibheli udlala igospel kuzoba mnandi kwakho mephuza gcwalisa ifridge uyilode ngoba abanqaba abafundisi wavuma lo ungambizi ngesidako meyisangoma mbekela itray mbekela udengezi lempepho ukwazi ukugida ukuthi ume yini umuntu akadadisha isilwane sakhe musani ukudadisha izilwane zakamakhelwane nicathi into enza yamakhelwane izosiza la dadisha the day unyanye into ayithandayo sekubhaliwe kulo relationship mene again ufasini your days are numbered you 6 feet underground with court feet ungangithanda uqede kodwa mawunyanya into engiyithandayo sekuphelele Defeat. So uthandani Mr Zondo, just 5 questions, Pirates or Chiefs? my blood is black and white Dumi Mkokstad or Utsinazo? both No, you have to choose one. ngingahamba nothina ngoba ngikhule naye ngiyalazi usisi lakhe behind Istambo or Uput. I stamp number 1 So a business no economy. angizwa Business class or economy baloyi ohab. mhlawumbe sibeke sithi estadium ngithanda ukuhlala naba makuzoba ke kumsindo sibe nabantu nje angifuni lento mina le ungangifaki ngoPopayi hayi ngifake lapha kubantu Ebantwini. ufake ebantwini Don't you dare to are our David, please take picture scene 7.